Ake sifundeke izwi bese siyavala. Ngiyakholwa ukuthi by 5:2 siyobe sesiphumile. Ake sifunde izwi lapha encwadini kaDaniel chapter 20 Daniel chapter 6, I'm sorry. Chapter 6 verse 20. Kwathi isisondela emphandweni kuDaniel, yamemeza ngezwi elikhalayo inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izingonyama na? Amen. Ubani 22 up to 22, I'm sorry. uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile ingilosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama azingilimazanga, ngokuba kwafunyana kimi ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi, angenzanga okubi. Amen. Amen. Siyabonga babizwi lakho linguqobo, izwi lakho Thixo ulifungele wathi lingebuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Sibusise ngalo ke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Nomu Sathane ehlasela Yamethembo waseKalvari, noma nomu Sathane ehlasela. Yamethembo waseKalvari. indaba yami nje ifushane namhlanje bangcwele. Ngizothi nje uNkulunkulu wethu uthembekile. uNkulunkulu wethu simkhonzayo unjani? Uma ufuna ukukhonza kahle, ake uye kuNkulunkulu othembekile. Thembekile. Kalenzi iphutha lithi izwi akayena umuntu ukuba ngaqamba amanga. Yabona njengoba uze lapha nje, uze endaweni eright kabi. Wethembekile. Kule ndaba esiyifundayo uDaniel usuka le eJerusalem, bathunjiwe. Beze bathunjwa abaseBhabhiloni. Endaweni abangakaze baphile kuyo. Noma elapha uDaniel siyamkhumbula chapter 1 verse I'm sure verse 8. Elithi wathi noma eseBhabhiloni kodwa kwadinga ukuthi enhlizweni yakhe azimisele ukungazingcolisi ngesabelo senkosi. Noma esezweni lokuthunjwa kodwa indaba inenhliziyo, ngoba uma inhliziyo ingalungile uyapretenda ezweni lakini eJerusalem kube sengathi all is well. Akusuke khona uye ezweni lokuthunjwa, iyaphela ke indaba yakho. Yikho uJeremiya athi hayi inhliziyo imbi. Ubani ongayazi? Kufanele kucorrect inhliziyo. uDaniel ke into ayenza wazimisela enhlizweni yakhe. Sikhonza kabuhlungu nje sometimes indaba ila enhlizweni. Uma ungazange usithathe isinqumo kahle enhlizweni uzolandela abazalwane, uzongena enkingeni. Landela isonto uzongena enkingeni. Indaba inenhliziyo. Ziyafika ke izikhathi ezinzima. Zifikela nanoma ubani ikhathi ezinzima.
nathi nje siyasifika ingathi nami nje ngiphuma kuso uma kungekhona ukuthi ngisekuso kodwa ngisizwa uThixo nje ziyafika ikhathi esinzima ngeke sikubalekele lokho kodwa nayisiphi isimo esikufikelayo esinzima awokwazi ukuthi sifuna ukwakha ubufakazi ozoma ngabo uthi ngiyamazi umhlengi wami ngoba ungidlulisile esigodini sethunzi lokufa ngoba yadlulisana yena so what noma isiphi isimo esikuhlaselayo mzalwane wami don't be discouraged ngoba uNkulunkulu ufuna kwakhe kubufakazi kwaziwe bathi labafana mabezophonswa emlilweni ngiyayazi indaba abazalwane bathi hayi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyosophula kodwa ke noma engasezi ukusophula ngenxa yesinqumo esasithatha enhlizweni sokumkhonza yena hayi sekuyokwaziwa ukuthi bakhona abafana abake bema bagoloza ukubhawa esithombeni iBhayibheli lami ngelithi uNkulunkulu uveza amandla akhe ebuthakathakeni bethu la sithi sibuthakathaka ila sinamandla khona so kusho ukuthi singabazalwane asingakubalekeli ukungena kuma trials asithi masingena into okufanele uyicheck ukuthi ngingena nayo yini ngoba kwangena naye ayi TLB mfana uyagqamalaza akuthwale ubusuphumela ngale sivelelweke izolo kwawina iPirates manje uyabona ukuthi hey kukhona impela namhlanje ngithe ngiqhamuka nje babe ngikhomba ngomone bathi sakutshela Jesu lo sivikelayo kubantu bePirates amandla kaNkulunkulu avezwe ebuthakathakeni bethu kuverse 16 ke uthi yayisiyaleza inkosi waletha uDaniel waphonswa emphandweni wezingonyama inkosi yakhuluma yathi kuDaniel uNkulunkulu wakho omkhonza njalo la sekufike isikhathi uDaniel kade bemgadile uDaniel is one of the 3 senior government officials ebekiwe embusweni waseBabylon ukuthi ababheke izwe kukhona inqwaba yabantu abareporta kubo yena ungokuhamba kodwa useyisenior official ezweni okungelonela kubo hayi ukuthi umphronyothwe yini unqumile enhlizweni yakhe wavuka kumona ngoba umona uyavuka nje umona uvuka ezweni umona uvuke ekhaya nabantu enizalwa nabo uvuka umona uvuke ngisho nasenkonzweni futhi angwazi umona unjani ukuba kuthi ikhona iphilisi lakho ngabe ethi umuntu esindiswa nje ngibe ngimphuzisa yona wavuka umona laba abantu bakuma levels afanayo umehluko kaDaniel ukuthi uya excella kukho konke akwenzayo
there is excellence. Performance yakhe uperform abadlule bonke. Izinto zakhe ihamba kahle nje. Ushawa i-aircon. Bajuluka bona, yena ushawa i-aircon. Bayamangala. Ukuthi lo muntu kodwa wenza ngani? Base befuna icebo. Ngoba abantu angazi baba njani. Ungathi uhamba, ungathi nje umi phezulu ka carpet bavele bawudonsa ucarpet. Umi kuwo. Uyibonisa ushayeka phansi. But bafuna ukudonsa ucarpet ami kuwo uDaniel. Kwasho ukuthi bafuna ukudonsa ucarpet kumuntu orong. Uma becheck ukuthi bathi hayi no ngeke simthole lo muntu lo. Hayi no ngeke simthole. Indlela esingambamba ngayo uNkulunkulu wakhe. Ake simbambe ngoNkulunkulu wakhe. Hayi madoda, asihambeni siye enkosini. Sithi nje insuku eziwu30 nje. Insuku nje eziwu30. Lonke iBhabhele alikhuleke kuwe inkosi Dariyo. Insuku nje eziwu30. Ngoba sebebonile ukuthi hayi sombamba kuNkulunkulu wakhe. Sizomgada. Lithi iBhayibheli lami wakuzwa lokhu uDaniel kodwa akazange give up. Ngoba uhlushwa ile intimidation eyenziwa abantu. Ukhonza wena ngokwesatshiswa abantu. Uyeke ukukhonza uNkulunkulu okuyena wakudonse ebubini wakubeka endaweni ephakeme. Ubusunaka abantu. Usungaze uhlale ekhaya nje. Hlale so umuntu ongenalo izulu, ongenaso isoko. Na azosithola ngoJesu. Athola izulu ngoJesu. Athola isihoko ngoSathane ngoba phela kukabili. Noma ungasonta kodwa phakathi kwezinto ezimbili. Uma ungena Jesu definitely uzosithola isihoko ngoSathane. Akazange ashintshe uDaniel. Esikutholayo lithi izwi wavane wahamba waqhubeka nalokho abevele kwenza. Uma ebefika ngomsombuluko ezokhonza ekwi-home cell afika yokhonza. NgoLwesibili aye egumbini maye umama noma indoda. NgoLwesithathu inkonzo yamantombazana ukhona. NgoLwesine inkonzo yabasha ukhona. I-practice Friday. Wangakuyeka lokho ngoba inkinga kuyi-intimidation yabantu. Bathi insuku ezintathu sayina Nkosi. Uma nje ukwasayina la, hayi ke sesiyobheka thina ukuthi ubani. Na inkosi ngokungazi yayisayina le decree. Esikutholayo ke bangcwele ukuthi waqhubeka wakhuleka kathathu ngosuku. Wenza lokho abevele kwenza. Musu kuyeka ukwenza inkonzo uNkulunkulu akunikeze yona. Qhubeka nje. Bakhona vele osikhulu iphambana noBhoko abazulu kubelwa na. Qhubeka nje wena ukhonze. Futhi ukhonze kube sengathi akonakele lutho. Base bemreport. Uma sebemreporta bathi ayaphatheka kabi inkosi. Kwasho ukuthi usesayinile ukuthi hayi ongakhuleki ayophonsa emphandweni wezingonyama. Ngiyacabanga inkosi yademela isathi kodwa Nkosi yami ukuba ngabe bengiyazi le ndaba I wouldn't have signed this decree. Kwasho ukuthi it was too late. Lo umthetho wamaMede namaPeresi. Kusashintsha. Kwadinga ukuthi ahambe. Yini into engiyithanda ke bazalwane ngifuna siyibheke manje. uDariyu inkosi unethemba, khona ithemba njani nalo ngalomzalwane. Ku verse 16 ke. Ku verse 16 unethemba nje analo. Uthemba lomzalwane akamthemba uNkulunkulu wakhe kodwa uthemba lomzalwane. Uthini Siboniso? 16.
yayisiyeleza inkosi waletha uDaniel waphonswa emphandweni wezingonyama. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukhulula. Amen. Amen. Uthe yophonswa kodwa kunalesi sibindi asibona kuDaniel ukuthi unoNkulunkulu ongafani noNkulunkulu lo muntu. Uthi lo uNkulunkulu wakho Daniel noma bengakuphonsa lapha, hayi kodwa I hope Nkosi yami uzokukhulula. Ngibone ngendlela osebenza ngayo. Awuzokukhulula man. He expressed hope in a very hopeless situation. Kodwa wathi khona okuzokwenzeka lapha. Khonza kuthi noma ungena esimeni sithi hayi uNkulunkulu wakhe amkhonza njalo, awuzomkhulula lapha. Sizomthwalisa nje ngoba phela siyathwalisana imithwalo. Sigcwalisa umthetho kaKristu. Kodwa khona uzomkhulula lapha. uDaniel waphula umthetho wamaMede namaPheresiya. Wawuphula umthetho. Kodwa akazange one kuNkulunkulu. Imithetho yabantu esiyibeka esontweni ungayiphula as long as ungezukona kuNkulunkulu. Na indaba la isala khona. Asikhonze kodwa singoni kuNkulunkulu. Ungona kubantu ngoba vele abantu bayathanda ukubekelana imithetho kwabona abangakwazi ukuyigcina. Angikhuthaze ke bangcwele ukuthi masithi akufikwe ngo9 bese ufika wena ngo10 bese sithi hayi uphule nje umthetho wesonto. Akukho right lokho. Mase sivumelene nje ngento nakho sithandazile. Kuhle phela sibambisana. Sisigcina isikhathi ukuze siphume ngesikhathi. So ukukholwa ngitheke ekuqaleni wethembekile uNkulunkulu. Ukukholwa nje okuyikona kona ukubona ngokuthi kufakwe kuma trials. Uma ukukholwa kakho kungakafakwa kuma trials, thandaza ukuthi inkosi ngisize ungipha amandla mhla kwafika ngikwazi ukuphunyuka. Hawu ingathi uJesu uNkulunkulu faste 40 days and 40 nights wathi eqeda nje kwase kulapho kuSathane ngoba kunesibindi nalento kwase kula. Uyabona wena Jesu mawungatshintsha nje lamanje abezingi kuyambona vele ukuthi ushayekile blind funa ukudla. Awuma ungashintsha nje ngoba abantu bakuthanda ukudla nje. Awubona nje makuphela inyanga kugcwala lapha eKentucky kugcwale lapha eKFC abafuni ukuyopheka emakhaya. Inyama ithanda ukudla. Ayingathi uhambe kabo wafika kuJesu madoda egcwele umoya kaNkulunkulu. Hayi kulotshiwe weSathane. Wayengamsakazana ngempama kodwa nje wathi kulotshiwe ngoba wayemnini amandla onke. Wayengamkhahlela nje nokumkhahlela kodwa wathi kulotshiwe ngoba izwi awulinamandla man. Linamandla. Lithi iBhayibheli lami liphula imsedari yaseLebanon. So ukukholwa kuyangena kuma test. Ungakubalekeli akungathi mawungena kuma test kuma trials bese uthi hayi mina ngilingiwe okusho ukuthi ngiwile. Cha awuwile. Ila uvuka khona ke. Ngoba amandla kaNkulunkulu wethu esimkhonzayo abonakala ebuthakathakeni bethu. Vuka ke. Ngithanda ke lo verse 20 siboniso. Uma esethi esememeza ngoba ilalanga inkosi. Mayivuka ekseni yamemeza.
hey kambe awusho Daniel usho kuvalwe ngetshe lapha phezulu emphandulwe ngonyama awuwe usho ngabe lo nkulunkulu wakho omkhonza njalo omkhonza from Sunday to Sunday ukukhululile yini ngoba kufuneka ubufakazi wakhonza kangaka nje uyakukhulula yini uNkulunkulu wakho sinefu thandi response kaDaniel uDaniel akathuki inhlamba akathi hey Nkosi Dariyo ale genge yakho le ningijwayela kabi pendula in a very polite manner awu mana njalo Nkosi Dariyo esho phansi emgodini akakadonsa nakudonswa kodwa iresponse yakhe lapha phansi emgodini mana njalo Nkosi ukhombisa ukuthobeka ngoba akufuneki sithi masingaphandle la siseva ngaphandle kwenzeka whatever bese sivuka amakhanda ikhanda leli la kwaMpontshane bese liyavuka abazukumbona uThixo abantu uma ikhanda ligxabhela bona abazukumbona uma usudubile abazukumbona uThixo uJesu akakaza dube ukuba ngabe waduba ngaba sikho la phatha uyaduba umzalwane mana njalo Nkosi Dariyo uNkulunkulu wami engimkhonza njalo uthumele nje just one angel zithe ziningi ingonyama around me kodwa wathumela nje just one angel ithe mayifika iyodwa nje ngoba ithunyelwe ngumnini mandla onke yavala imilomo ulapha nje kukhona imilomo evaliwe yavala yingelosi asazi ukuthi isimo sakho sithini but ikhona imilomo evaliwe nakuba uyaphila imilomo ivaliwe uNkulunkulu uthumela ingelosi yakhe wayivala imilomo asiza ukubhosta ngalokho kodwa sibhosta ngayo uJesu ingonyama yomndeni kaJuda eyathunyelwa uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngoJesu indodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba ilona lowo okholwa nguJesu abe nokuphila angabhubhi abe nokuphila okuphakade kuvaliwe konke lokho okubonayo wena akunamandla phezulu kwakho asikho isikhali esilolelwe wena esiyawuphumelela khonza azabonakala uJesu wakho nakulabo abantu abangamazi bambone ukuthi nangu uNkulunkulu wokukhonzwa njengenkosi uDariyo yashintsha imentality yayo yathi ukhona uNkulunkulu kaDaniel uyo omele ukukhonzwa uye isizwe sonke sabavala uNkulunkulu bekufanele sibe njalo bazalwane sikhonza abantu bashiya uNkulunkulu babo ngoba bebona amandla kaNkulunkulu wethu evala imilomo yezingonyama siyambonga uNkulunkulu nakuba siyaphefumula kuningi la sedlule khona ivaliwe imilomo yezingonyama uma ungabheka ukuthi uphumaphi nawe uyamangala namhlanje ukuthi bekungani inkosi wangivikela kuze kube manje elithizwa akavumi ukuba unyawo lwethu lushelele ulondoloza weIsrayeli akozeli akalali nangu uNkulunkulu okhonzwa
Nangu uNkulunkulu wokukhonzwa, angisazi isimo sakho. Angisazi isimo sakho ukuthi sinjani. But I'm inviting you today. Nangu uNkulunkulu wokukhonzwa. Okwazi ukukubonelela. Nakube uyaphila. Ingenxa ukuthi imilomo ivaliwe. Kahle kahle kufanele sidumise like never before. Sidumise ukuthi usigcinile kwase kwala. Ngithanda ke ukuthi mhlambe sibheke sengigcina uDaniel wa into eyamenza waphumelela. Wayethembekile. Wayethembekile kuNkulunkulu othembekile. Ngamanye amazwi, let us develop a Christ-like character. Ukuze nje sihambe kahle, sikhonze kahle. Asike simfuze uKristu. Ngokukhuluma nangokwenza. Simfuze uKristu. Athi umbhali makungabikho ngisho nelilodwa izwe elibolileyo eliphumayo emlonyeni wethu. Simfuze uKristu ngokwenza nangokukhuluma. Abantu bambone. uDariyo noma inkosi kodwa wafunda ukuthi uNkulunkulu uyathotshelwa ekufunda kuDaniel. Uthi ke uJesu, mina ngize ukuba abantu babe nokuphila, babe nakho ukuchichime. Wasenzela umusa uNkulunkulu ngoJesu. Wasilethela uJesu, ingonyama yomndeni kaJuda, yaletha ukuphila. Usizo lwethu luvela kuJehova. Noma ngabe sekunzima kangakanani, but usizo lwakho maluvele kuJehova. Ngoba uyena osinika ukuphila. Bathe abafowethu bekhonza lapha bathi isinkwa siwukuphila. Uma udla isinkwa ufumana ukuphila kuJesu. Yonakala ke indaba uJesu sethi odla inyama yami aphuze negazi lami, lowo unokuphila okuphakade. Kwavele konakala. Abanye bahamba bamshiya uJesu. Asayizwa lento oyishoyo uJesu. Uthini manje? Ungasho kanjani ukuthi odla inyama yakho nophuza igazi lakho lokuphila okuphakade? Bahamba ngoba babefuna izinkwa. Uthi uJesu kulaba basela bawu12. Umthandi mayesethi, "Hawu nani? Mhlawumbe senicabanga ukungishiya na?" Pendula inkunzi malanga eUPetro ngoba yayiphaphile. Nkosi, singasuka kuwe sishonephi? Ngoba amazi okuphila atholakala kuwe. Musu ukuphuma la. Ngendlela elunge ngayo uJesu, ngiyamthanda uJesu, uyinkosi lomsindisi empilweni yami. Uthi uJesu, noma khona kunjalo nisele no12. Kodwa umunye lapha phakathi kwenu naye osho njengani ukuthi ningasuka niyephi ngoba amazi okuphila atholakala kini. Kodwa umunye lapha phakathi kwenu uSathane wayeseyithulele, wayivala leyo chapter leyo. Ngamanye amazwi bancele, asithi masikhonza azi ukuthi zikhona izimo noma abantu abazosetshenziswa uSathane ukuhlukumeza wena nje. Kwazi nje lokho ukwamukele futhi ukuthi nje ubaba uMpontshane uzokabe yiva nje kubaba uSangweni. Hayi ngoba kunjani.
uNkulunkulu ufuna ukuveza amandla akhe kubaba uSangweni. Okababa uSangweni uthi hayi aqhubeke nje emkhulekela. Mayengaphenduki kumpontshana indaba yakhe le. NjengoJudas Iscariot. Waze wafa ehlulwa ukuphenduka. Kunama benefits okuza kuJesu sengigcina. Benefit yokuqala mawufike kuye njengoba asindisa uNkulunkulu wasindisa uDaniel. Ibenefit yokuqala esithola kuJesu maseza kuye ukuthethelelwa kwezono. Silapha nje ngoba izono zethu zathethelelwa. Le ndaba yokuthethelelwa kwezono soyimemezela kuJesu uzabuya. Njengoba kade sisho la. Senza le nkonzo ushilo baba uNgwane ukuthi simemezela ukubuya ukufa kwenkosi ize ifike. Thethelelwa kwezono. Yishwa uma ulapha endlini izono zakho zingathethelelwa. Secondly, uJesu kwehlele ukuzolungisa ubudlelwane phakathi kwami noNkulunkulu. Yikho ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Uzolungisa leyo ndaba leyo eyona uzolungisa ibridge elaselimele uSathane elibhidlizile wazolungisa. Uyasirestore usibuyisela kuNkulunkulu. Okwesithathu uzosinikeza ukuphila okuphakade. Ngeke kusize ukukhonza kodwa ungenakho ukuphila okuphakade. uJesu can provide you with eternal life. Ungaphumi kulendlu uma kuukuthi impilo yakho ayihlangabezene noJesu. Jesu impendulo. Sizosho lokho nje bangcwele. Jesu impendulo. Kholwa ngoJesu. Uyazi ukuthi labo Paul noSila beshayiwe amatilo ongavuleka. Kodwa kwathi uma ngabe esebuza ukuthi ngenze njani manje? Kodwa ngenze njani ukuze nami ngisindiswe? Bathi kholwa inkosi uJesu. Abamdedelanga wayinquma, wayibulala. Ukuba kwakuyimina ngangizoke ngithule nje ngimbuke eyinquma. Ngithi yet say Moses gegrey kwasha amabhunu. Ukutholila kufunayo. Angizosho njalo. Mina. Sengishayiwe, akudlali phela ukushawa. Kodwa bathi kholwa inkosi uJesu. Khona kuyawusindiswa wena nendlu yakho. That's a message we're saying today to you. Uma ungazani nenkosi uJesu, kholwa inkosi uJesu. That's the only way out. Kholwa inkosi uJesu. Uzitholele protection le. Kholwa inkosi uJesu. Ukuze izinto zakho zilunge. Kholwa inkosi uJesu. Awuyeke ibandla manje ukukholwa ibandla. Akukholwe inkosi uJesu. Ibandla uzongena kulo bese emzimbeni. Kodwa kholwa inkosi uJesu. Izinto zakho zizolunga. Konakele nje ukungakholwa. And ayikho into uNkulunkulu ayizondayo njengomuntu ongakholwa. Kholwa inkosi uJesu. Ngiyazi ushayekile kumanje uyacabanga ukuthi ake ngiphume ngihambe ngiyele kwaMhlaba yalingana la ngiqhamuka khona. Ngeke kulunge. Kholwa inkosi uJesu. Indaba yakho izolunga uma ukholwa inkosi uJesu. Akumdinga umfundisi, akudinga ama-elder, akudinga amadikoni lokho. Akudinga ama-homesel lokho. Kudinga wena. Kholwa inkosi uJesu. Indaba yakhe ilunga. Ngimi lapha namhlanje ngizomemezela lokho. Uthi uma kulendlu ungamazi uJesu njengenkosi nomsindisi. Kholwa inkosi uJesu. Zikhona izinto zakhe ezivalekile ngenxa ukuthi awukholwa inkosi uJesu. Kholwa inkosi uJesu. Wethembekile. Ngeke akushiye. Take it from me. Ngeke akushiye. Zikhona izinto afika akukhuphule kuzo na umangale. Uthi ngiphume kanjani la? Hayi, izinto zethu zilunga ngokukholwa inkosi uJesu. Hallelujah. Sizocela baba uNgwane, baba uBK asikhulekele.
kodwa sakhuleka uba sazokhuleka ubabungwane. Hayi kungakuhle manje wenze isinqumo. We may never know what future holds for you. Mhlambe le message iqondene nawe ukuthi hey uthatha isinqumo njengoDaniel. Ukholwe inkosi uJesu. Usukuphuma kulomnyango ungakholwa inkosi uJesu. Zikhona izinto ezizokushaya ngoba you are not protected. uNkulunkulu ufuna ukukuvikela namhlanje. Kholwa inkosi uJesu. Usuhambe yonke indawo kholwa man, kholwa inkosi uJesu. That's the only solution we can present to you. Kholwa inkosi uJesu. Unamandla. Ngiyamethemba sizophakama abazalwane. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Mina. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Akasoze angidele yena owangifela eKalvari. Asivala amehlo sithandaze. Nkosi Dario yathi bonke abantu abakhonze uNkulunkulu kaDaniel. uNkulunkulu okhiphana emphandweni yengonyama. uNkulunkulu owenza isimangaliso. uNkulunkulu owasinikeza uJesu. Ngabe ukhona othi namhlanje nami ngifuna ukukhonza uNkulunkulu kaDaniel. Ngabe ukhona namhlanje othi nami ngifuna ukumukela uJesu njengenkosi zomsindisi ukuze abantu bangibuze ukuthi lona wenza ngani. Asikakushiye ngaphandle. Ngaphambi isandla sithandaze nawe. Thola ukuphila okungona phakathi namhlanje. Khona esho njalo. Hallelujah. Baba uthi engcwele egameni lomfelo wethu Jesu Kristu sibonga izwi lakho ukuthi saziwe nangamakhosi saziwe nangabantu ukuthi uNkulunkulu walaba uyakhipha akafani nabanye uNkulunkulu noma singangena emphandweni God will lift us up. Baba uthi lamandla onke nathi ibandla lakho naba abantwana bakho bagcina balondoloze singabikho umuntu ohlehlele emuva ngoba uDaniel bawufakaza bathi sangena emphandweni kapa sikushiya phoyini engakwenza ushiya uNkulunkulu ungaze ungena emphandweni wengonyama gcina ibandla lakho lisimamisa sime kulezi zisekelo ukuthi yini esahlukanisa noKristu. Ngabe ukuhlupheka, ngabe ukushawa, ngabe uDaniel akamshiya uNkulunkulu wakhe. Siyabonga baba wethu lamandla onke. Such a wonderful and powerful message esiphuma nayo namhlanje. Ukuthi akekho noyedwa siyakumbona kusasa ethi hayi okwami kukhulu nokwabanye ingakho ngasekho le ndawo. Qinisa ibandla lakho ngale message. Sipha amandla amasha siqhubekele phambili. Usisinceke yakho okhulume ngayo phinde uyambulele. Ezinye izambulo ngendlela emangalisayo. Baba siyabonga. Sithi umusa inkosi yethu Jesu Kristu. Thando kaNkulunkulu Baba lokuhlanganyela kwamoya engcwele. Mabe nathi manje kusibe phakade. Amen. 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 Amen.
bakhona abagulayo bangeza ngaphambili bathandazelwe ngasiculela ichorus bakhona abagulayo ikhona la Ngcwele siyabonga ukusindiswa kwabantwana bakho sebephilile ngokukholwa kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen.